abakholwayo sidliwa ngabakholwa uye. Haleluya. Funda. Ngangomusa isixuku esasingaphesheya kolwandle sabona kungekho omunye umkhunjana khona. Sazi ukuthi ubumunye nje nokuthi uJesu wayengangenanga emkhunjini kanye nabafundi bakhe. Kepha ukuthi abafundi bakhe babewele bodwa. Kodwa eminye imikhunjana evele Tiberia yafika eduze nendawo lapho badla khona isinkwa inkosi ibongile. Isituku sathi ukubona ukuthi uJesu akakho lapho nabafundi bakhe sangena emkhunjaneni naso sayiKhaperinawume sifuna uJesu. Kwathi kuba bamfumane phesheya kolwandle bathi Rabi ufike nini lapha na? Jesu wabaphendula wathi ngiqinisile ngithi kini angingifuni ngokuba nabona ibonakaliso, kepha ningifuna ngokuba nadla izinkwa nasutha. Nadla yini? Izinkwa. Nasenenze njani? Lapha khona uJesu. Akwenzeki ungabibikho umuntu ongasuthiswa izinkwa sikaJesu. Haleluya. Angiphindi kuyezwakala. Angifice nije kodwa ufika sidala isinkwa esakhe esiphuma esandleni sakhe nasemlonyeni wakhe. Akwenzeki nangemizile ukuthi ungasuthi. Mawusidlile uyasuthi. Haleluya. Bayezwa baba. Lezi zakho noma uyithenga zibe ngakanani usazoyiphinda ngo11. Kodwa mawudle sikaJesu usidla kanye kuzwakala ukuthi khona into idlile, ubonwe nayisithi ukuthi khona into idlile. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngisho isinkwa sikaJesu. Yes Lord. Uyihlephule yena wazenza isinkwa emhlabeni. Bonke abakholwa uye bayasidla lesinkwa. Amen. Bayaphila ngendlela abaphila ngayo. Abaphileli ndawo ukuthi baphila namhla kuphela. Uphila inguna phakade. Yes Lord. Amen. Amen. Funda uverse number 38. Ngokuba ngehle ezulwini kungengokuba ngenza intando yami, kodwa ukuba ngenza intando yomthumileyo. Yebo. Lokhu kuyintando yomthumileyo ukuba konke angiphe khona ngingalahlekelwa lutho kukho. Konke kunjani? Angiphe khona Ngesinjani? ngalahlekelwa lutho kukho. Yonke into ayiphiwe yona uJesu uyiphe wena. Uze wena ungalahlekelwa nangumnwele. Funda. Lokhu kuyintando yomthumileyo ukuba konke angiphe khona ningalahlekelwa lutho kukho, kodwa ngikuvuse ngomhla uphela. Ngikwenze njani? Ngalesi simo. Haleluya. Njengoba sizozala asizi ngoba naku silambile. Sizodla inyama yakhe. Haleluya. Esinakhe emoyeni nasengqondweni ukuthi sizovuka ngomhla wokuphela. Amen. Amen. Verse 40. Ngoba lokhu kuyintando kaBaba uba yilowo nalowo obona indodana akholwe yiyo abe nokuphila okuphakade. Awuphinde. Ngokuba lokhu kuyintando kaBaba ukuba yilowo nalowo obona indodana akholwe yiyo abe nokuphila okuphakade.
Ngiyakumvusa mina ngomhla wokuphela. Ngiyomezesha. Uvuswa yini? Ngeke uyivukele wena uma. Uyabona nje wevukile nje. Uzokhombisa izwi ukuthi nawe uma ukholwa uwena. Yebo baba. Uzokuvusa. Unosuku lomhla wokuphela. Unosuku olulingana nezinye insuku kodwa lona alufani nezinye insuku. Ngoba lolo suku lomhla wokuphela uyovuka noAbraham. My God. Avuka umbone ngamehlo. Hallelujah. Nabadoda amaningi oJeremiah usazohlangana noIsaya. Yebo Jesu. Amadoda amadala avuke mashasha. Hallelujah. Iyodwa into engiyithanda ngoJesu, awuvuki uthothokele, My God. uvuka umqema. Jesus. Bakhona basi ibekuqala nje ukuthi ungayibambezeli Ewe baba. umusane enxaki nomunye uthi usibani bani ongiphatha kabi, konke lokho kwakwenzela ukuthi uqiniswe wena. Lo muntu okuphatha kabi akeze ukuvuka kodwa wena uzovuka. Jesus. Hallelujah. Bakhona bazalwane la ekholwa nakusiyo nje indaba yokuthi ukholela ukuthi kube mnandi ube yimember yesonto, kholela ukuthi ufuna ukuyaphi. Akasho ukuthi ukufa kwenyama kuzokufika, uthi akufike kodwa bekwazi ukuthi kufikele umuntu ozovuka. Angeke ngisho lokhu ngathi awuzwa. Uyabona nje ngoba ngoLwesihlanu kade bembethela bamgwaza ohlangothini. Uyabona baze bamgwaza kabili enxebeni elilodwa. Bamgwaza ekuqaleni waphuma igazi namanzi, walanda uIsrael wambuyisa kuye. Wathi egcineni futhi wabuya isoja lazomgwaza khona lapha agwaze khona. Waphinde waphuma igazi namanzi. Bakhona bangcwele. Walanda umhlaba wonke nabezizwe. Wangena mina nawe. Bakhona bangcwele. Wagebisa ikhanda wafa. Bajabula abantu noSathane wajabula. Kodwa buka-ke namhlanje. Haleluya. Uthi uMateyu noLuka akekho la. Uvukile. Akafunwa umuntu uvukile kwabafileyo. Uyezwakala. Uyabona akavuke ngabonwa ngabantu. Uvukwa bonwe yizwe lonke. Ngiyayithanda lento eshiwo ngamakhosikazi ephetha amakha. Athi akesamba sazuba nosiginqelitshe. Bakhona abazalwane bahamba bengazi bexoxa bodwa ubani osiginqelitshe. Nayi into engiyithanda kulabo mama, ngabona iyodwa nje into engifuna ngiyibheke ngithi mina labo mama banesibindi ibebekhona. Uginqitshe lifakwa ngaphezulu kodwa abadalali abanavalo. Bathi into esifuna ukuthi siyomthela ngamakha noma efile. Banewali nje ukuthi ubani usiginqelishe kodwa mabefika Hallelujah. bathola itshe liginqele. My God. Bakhona Jesus iginqele kuyitshe lile. Uma besondela bathola indoda ihleli phezu kwetshe. Hallelujah. Hallelujah. Ihleli ingelosi phezu kwetshe. Ithi nimfunelani ophilayo babafile. Nawo umbuzo njengoba kade wazi kahle ukuthi lo muntu ufile, uphela ithemba. Wazi wathi nabafundi baseMawusi bahamba balahlekelwa ikhokomo. Base babuzana bodwa kade bahamba naye. Amen. Oh, balithi. Bahamba naye. Jesus. Bayabuzana bathi kodwa siyokwenza njani? Ngoba phela nalo ekade sesithembele kuye ukuthi uyobuyisela umbuso kaIsrayeli naye sebembulele. Asazi manje sokwenza njani. Ubusa ngamabomu
uthi kwenzekeni nithini bathi wena wazi into eyenzeke eJerusalem kwenzekeni kanti ngowaliphi izwe uqhamuka lapha wathi ayinama ngazi ngizwa nhloko waziwa umhlu Jesu yabona mayivuka la ukwenza sengathi uyasakala wabona ukuthi labantu ngendlela bakhathazeke ngayo kufanele ngibavule ingqondo bangibona ukuthi ngivukile yabona namhlanje nje kuzophuma la haleluya uyophuma naye evukile haleluya kunezinto ezizokwazi namhlanje ukuthi awusambuye ngaphambi uvukile bayezwa abantwana phambi uvukile yabona nesihla kade sidla impilo yakho silethi uyabona uSathane ubekade ehlakaniphile ibekufanele akunquma inhloko kodwa uyeka wathi usazokuhluphekisa kanti ulethi ngeke usenzele bakhona bazana uJesu uvukile wavuka nami nawe amen amen haleluya bakhona bazalwane angehle lapha ngikhuluma ngisafuna ukukhuluma kancane la my God haleluya haleluya usimakade wasenze umhlolo ongazange ubone umuntu uyabona namadimoni ayalala avuke acabange ukuthi kathi lo muntu okholwa ngaye ubani nalo olala avuke afi avuke angcwatshe avuke konke kwenzeka kuye nikhona bangcwatshe nilalela awufunde khona 46 uzofike ku48 uYohane akusikho ukuthi ukhona ke wambona ba kuphela ovela kuNkulunkulu akusikho ukuthi ukhona kwenze njalo nabakini bafa bengambonanga kodwa kwenze isimanga wabona uwe asiye ezulwini simbuka ubaba kuJesu hayi madoda Jesus bayezwa abazalwane simbuka kubani kuJesu haleluya afuthi anginasidingo sokuthi ngize nithi nginikele istepisi noma helicopter ngiyezulu niyofunana ngoba uJesu kini mawufuna ukubona uNkulunkulu ngiyibuka mina hayi Yehova haleluya babana bazalwane ngiyibuka bani wesifanele kuyibuke bese uthi kuyiqhenya mbija ukuthi niselebe nje kungenxa kaSimakade wadedela indodana yahlatshwa yabulawa yaginqwa wajabula umhlaba wonke kanti bajabula ngaphi ikhonto engale kwekhethini yokuthi kunabanini abavukayo uyabona njengoba bevukela abanini sekuyinkinga esitheni awona noma uSathane ayenza amadimoni abengakanani awasena chance ngoba bavukile baningi angiphinde niyangizwa noma ngakhiqiza olwandla abengakanani nishamadimoni awasena chance uyazi yini isizathu oyedwa mayethu Isaya uyinkulungwane uwedwa nje ukhuluma kanye igama likaJesu uvuleka iminyango bakhona bazalwane athi uIsaya oyedwa uyinkulungwane ababili bayizigidi ezimbili bekake lento suyiyo manje ukuba akavukanga ibe siyoba njani la ngoba manje ababili sebanqoba isikhongo sonke bayezwa abazalwane ngishaba u2 basishaya isikhongo funda
ombonile ubaba. Kuphela onjani? Ovela uNkulunkulu. Uyena onjani? Ubani wavela uNkulunkulu? Owazi bani? Namhla kuwa ngithi. Yini engakwenza ukuthi ungamazi uNkulunkulu? Ikhona engakuvimba la. Ukuthi usimakade ungamazi. Bakhona abazalwane. Uyabona kusadingi-ke manje ukuthi uye phesheya uyofuna uJesu. Amen. Umbheke kuwo. Angithi umbonile wena. Nikhona abangcwele. Uyabona uhambulele. Sekuhamba kwenzeka kuwe uthanda ungathandi. Uthi ngibona imiqhele. Egolide. Phesheya. Hallelujah. Ugogo wakho noma wakho akazange ayicabange. Wafe ngazi ukuthi khona imiqhele. Yiko kwathi mayefa wavalelisa kuwo. Wathi mntanami uyiphathe kahle ulime liyanzima. Ngoba akabonanga lutho. Kodwa wena unawo amagunya nayo yonke indlela. Uthi mawusuka la. Suyayibona le ukuthi ngiyamthanda phela uSindisi. Yabona akanava. Angiphi akana. Uwezwa ngoSimoni. Owagona uJesu. Amen. Indoda endala nogogo. Abathi, Nkosi siyabonga. Lokho kwashiwe emaphakadeni. Sife siphethe ngesandla. Hawu. Uthi nabe ngisaphile la. Ngoba kade ngulindile sekufikile. Bayeza abantu. Wena manje yini ongabusayifuna emhlabeni? Ngoba nje uzodlisa imbathi usuqedile ngokuphila. Hallelujah. Funda. Asikho ukuthi ukhona ke wambona ubaba phela ovela uNkulunkulu uyena ombonile ubaba. Yebo. Ngiqinisile ngithi kini okholwayo unokuphila okuphakade. Yeah. Mina ngiyisinkwa sokuphila. Bani? Mina Jesu. Uyini? Isinkwa sokuphila. Angiphili. Bani? Jesu. Uyikhomba bani? Yes. Uthi uyini? Isinkwa sokuphila. Okhokho benu badlima nehlane bafa. Nayo into engiyilandela. Obani? Okhokho Badla yini? Israel vele. Wadla imani. Ehlane wadla wafa. Ngelinye ilanga wakhomplena kuMose. Wathi Mose awutshela uNkulunkulu wakhe asinike inyama. Wathi uJehova hayi man Mose laba bantu laba njengoba befuna inyama nje abamfuni mina bafuna inyama. Ngizobanika inyama kodwa bayofisa emazilweni. Uyezwakala? Ungabi nezinto ozoyifuna kanti uzofuza uyiphethe ngesandla. Funa yena. Funa bani?
emihlane bafa. Lesi sisinkwe sehle ezulwini. Siphi? Lesi. Siphi? Uxathene manje sekubanga le ndawana namaJuda. Athuthi yini? Sehlephi? Masikhuluma kanti ubani wethu ezulwini? Ngiyacela na ungabi nalo mbono. Uyedwa wehla kuphi? Ezulwini. Eyisinkwa sokusindisa umhlaba. Uyezwakala? Lesi siyisinkwa sehle ezulwini. Funda. Lesi sisinkwe sehle ezulwini ukuba umuntu adle kuso angafi. Hayi. Uma uyadla kusawuja Awufi. Yemadoda. la indaba. Muwadla lesi. Awufi. Uphila phakathi. Uthini Jesu ngokhuluma ngale ndaba? Hayi ngikhuluma indaba yokuthi anginandaba noma ungangcwatsha umzimba wakho. Kodwa wena unjani? Angifi. Noma ungashisa ube umlotha. Ushisa inyama hayi wena. Ampini yangizwa. Uyazi kufanele uyiqhenye mawudla lesi. Usidle unokukholwa. Ukuthi kufa unqotshiwe. Niyangizwa. Ufunjani? Awubambe ngesandla lapho ufunda uMateyu 28 uverse 6. Yeah. Kakho lapha. Ngokuvukile njengokusho kwakhe. Awuphinda kakho kuphi? Kakho lapha. Unjani? Uvukile Njengokusho kwakhe. Njobe ethi nakuwe mawudla lesi ngeke ufe. Amen. Uyabona ukuthi ubeke ulayini onjani? Nkosi. Uzwile ukuthi akekho la. Akekho. Uvuyile njengokusho kwakhe. Uyezwa kodwa lapho esifunda khona ukuthi wami athi yena uyisinkwa sokuphila. Odla yena akayokufa. Amazwi akhamile. Abazoma balalela amazwi kabantu. Bakhona bazalwane. Asikhuluma indaba yokuthi utheni. Sikhuluma indaba ukuthi uthi. Uyabona lapha noma sekuthiwa khona yonke inhlobo yezifo uvela uthi sengivukile. Bakhona bazalwane. Noma kuzisifo sabakini abafa ngaso bonke. Sitshele wena ukuthi mina sengafa ngavuka. Awusena manje umuntu obulawa ngamathambo kagogo wakho. Uthi nomama wafaka nje nami sengiyawezwa. Uvela ungathandaza uhleli. Uthi mathambo njengokusho kwakhe angisafi njengomama. Bakhona bazalwane. Uyabona lo musuku wehlele wena. Hallelujah. Nikole sontweni. Lo musa wehlele bani? Mina. Oh hallelujah. Kwenzekile. Washo umhlabelelo emvakeni. Wathi buke nawe.
ngokusho kwakhe. Ngiyayithanda akakho kuphi akushilo uyafeza futhi akasho ukuthi akuqale wena uqala yena athi njengoba ngishilo sengiyavuka nawe ke sakuvuka njengawe wayishiya lenkonzo wayishiyela bonke abakholwayo Amen. uyela 6:48 hayi mthathu 45 no46 Bulotshiwe beprofethi ukuthi ya bonke baya kuba ngabafundiswe nguNkulunkulu. ayingene kahle ulotshiwe baprofethi bonke Baya kuba ngabafundiswe nguNkulunkulu. asishone sonke kulotshiwe kuphi Abaprofethi uthi bonke bayabafundiswe abafundiswe nguNkulunkulu. bazalwana ngathabizwa indaba yakho uzuqhubeke ekuphileni ufanele ufundiswe ngobani niyangizwa ungafundiswa ngamadlozi ungafundiswa ngokuthi culture yakini ithini fundiswa ngobani uma usufundiswe naye ubuswa uye izinto ayibhalile iphile empilweni kabani izinto akhuluma ngazo ukuthi ziyanqotshwa zinqotshwa uwe kunezinto ezingazange zenzeke kini ziyobonakala ngawo angithi usufundisiwe ngoNkulunkulu uyazi mawulele kuduma usumakade noma uvuka kuduma usimanga uthi noma khulunywa yonke into ekhona kodwa usimakade uzoyelela kuwo funda Lona lowozwile baba wafunda awuphinde yilowo nalowo zikhombe wena yilo lowo nalowo onjani ozwile kubaba wenze njani wafunda uyeza kini. ayizwakali kahle manje le angathi amzwakali yilo nalo ofunde kahle uza kubani manje bakhona abazalwane asikho la isidingo sokuthi udlale uma sikhuluma le ndaba ukuthi funda ufunde kuye ibe suya kuye ungasenayo inavigate le yesandla sekuyile phuma ngaphakathi yebo niyangizwa uyabona bonke abafunde kuye bane navigate uma kuthiwa kuyasukunywa undizwe emoyeni awuzukuba ne-stress ngenxa ukuthi ufunde yike uzohlwithwa uhlala uyibuza ukuthi ngizohlwithwa kanjani funda kuye ungabi nankinga wakwayibona le nyosi le ekwenzela ihambe uyayibona ukuthi isidudla kanjani ayizange iyibuke iy'mpaphe zayo zincanyana zothu ivele isuke indiziye wena noma ngabe umkhulu kangakanani ayizukukusinda lento yakho wevele uye kuJesu uphila Yeza kini. ngiyithanda le ndaba lenyosenyana encanyana kanje inkulu ingaka kodwa iney'mpaphe engakanani eyincane ayinandaba ukuthi singakanani yenza lokhu kushiwo uJehova owena nje obuhleli la ungayibuki ubusidudla bakho uyibuke nokuthi nisilenda kangaka ma usuku uyakuye uyazi yena kanangxaki nalento bakhona abazalwane funda Yilo nalowo ozwile
ubaba wafunda uyeza kimi awusike ukuthi ukhona ke wambona ubaba yebo kuphela ovela kuNkulunkulu uyena ombonile ubaba Nkosi yami ngiqinisile ndikini okholwayo unophilo phakade yebo mina ngisimo sophila mina ngiyini Ngisinkwa sophila. uyagcizelela lapha esikweni amen kuthi mawudlala isiko unophilo pha funa okhokho benu badla imane ehlane bafa lesi sisingo sehle ezulwini ukuba umuntu adle kuso angafi yebo mina ngiyisingo esiphilayo mina ngiyini esehle ezulwini esinjani sehlephi sehle ezulwini bakhona bazali nilalele uyabona lesinko esingo Jesu kodwa izulu lihlelekile bakithi uyabona izolo mawufunda umakho angasho ukuthi mfundi uthi ngifuneleni indlu engizodla khona iphasika amen hamba bayifuna indlu bamthola umama othwele imbiza yamanzi wafika umama wathi mayelapha emakhona ningene kanye na bangene wafika umama bakhombisa ikamela elikhulu elindlaliwe waqeda walihlobisa labalihle umeqeda lapho wangena nabafundi bakhe baba u13 sebebonke bazodla lesiko leso zosidla basidla nje naye uyasidla Amen. Oh yeah. yikho sihlephula wathi thathani na kodwa uJuda uzonikwa yini yena ke zokuthatha uJuda uyonikwa ubani wamhlephulela wamfunza wathi uJuda ungakavuka kodwa wasoka ngokunembezu yamhluzi uthi vele yini engizomkhaphela uyezwela ngifuna ubabe na into uthe mayeqeda isiphambano wayesethi lokhu kwenzini uziningu yabona manje abasayi kule yandlu yalomama uselezini okay sesingakanani izindlu zakhe laphandle lakho liphahla Jesus kuyezwakala haleluya sekudinga ukuthi yilona lo khona la azazi ukuthi uyindlu kaSimakade kuyezwakala amen njengoba uhleli lapho indlu kabani kufanele adlekwe ini namhlanje bakhona bazalwane uphinde ubambe nesandla lapho ufunde u1 Corinthians 3 ufunde 4, 5, 6 haleluya haleluya hey let's go into 3 4, 5, 6 ngokubanqa omunye ethi mina ngoka Paul omunye mina ngoka Apollo angisilo benyama na uyini uApollo uyini uPaul na bayizikhonze nakholwa ngazo baba yilona lo nje ukupha kwenkosi mina ngatshala uApollo wanisela kepha uNkulunkulu wakhulisa njalo ke notshalayo kalutho noniselayo kalutho kodwa uNkulunkulu okhulisayo otshalayo noniselayo bakunye
kepha ilona lo uyakwamkeliswa owakhe umvuzo ngokomsebenzi wakhe. Yilona lo uyobanjani? Uyakwamkeliswa owakhe umvuzo. Mawenze kahle uzokwenza njani? Funda khona lapha. Ngoba thina siyisebenzi kanye noNkulunkulu, nina ninsi kaNkulunkulu. Thina siyisebenzi kanye noNkulunkulu, zoba nihleli phansi mina yini? sinsi kaNkulunkulu. Fanele umuntu enze noma yini ensimini kabani. Yabona uma unensimi yakho enza noma yini kuyo. Uyakwazi lokho? Yaziwa ukuthi lesi right, le mfini i-right, le kanjani, le itshalo nini lenza. Wazi wena. Amen. Funda uqedanga. Nisakhiwo sikaNkulunkulu. Siyini? Khulumani siyini thina? Isakhiwo sikabani? Funda. Ngokomsa kaNkulunkulu enguphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo, ngabe isisekelo omunye wakha phezu kwaso. Kepha akube lona lo aqaphele ukuthi wakha kanjani phezu kwaso. Akube nalo enze njani? Ukuthi wenze njani? Wakha kanjani phezu kwesiseko. Ngizama ukulungisa wena. Omunye athi lento yenzelwani? Ngiyangizwa. Amen. Ningiphela umbuzo yabantu. Yini manje lapha? Ayikho into eqalayo. Yonke into eyenziwayo yaqala. Amen. Uthi wahamba wakhe phezu kwesiseko esasinjani? Sibekiwe. Akekho ongaqhamuka athi hayi nikwenzelani lo. Bakhona abazalwane. Ona lo mbuzo uthi kwenzelani? Sicela uJehova eze noMikhayeli nenkemba. Awu. Uzobonakala ukuthi uthini. Hallelujah. Ngoba ngesikhathi eqala lenkonzo uJesu lekakhathi. Amen. Uyishiyele thini. Amen. Uthi siphile Yes. buyela kuJohane 48, 49, 50 sizoqeda. 48, 49, 50 sizoqeda. Mina ngesikho sophila okhokho benu badla imane ehlane bafa. Lesi siyisinkwa sehle ezulwini ukuba umuntu adle kuso angafi. Mina ngiyisinkwa esiphilayo esehle ezulwini. Umuntu edla lesi sinkwa uyakuphila phakade. Futhi isinkwa engiza kusinikela ngenxa yokuphila kwezwe siyinyama yami. Awu Nkosi. Oh, Hallelujah. isinkwa losinikela Hallelujah. ngenxa yakhe Yes. siyinyama kabani? Kanti sidla inyama kabani manje la? Kuyezwakala bazalwane. Yini esizongena kuyo manje manje? Inyama kabani? Funda. Base bephikisana bodwa abaJuda bethi lo angasinika kanjani inyama yakhe sidle na? Khona uJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, uma ningayidli inyama yendodana yomuntu niphuze igazi layo, aninakuphila phakathi kwenu. Lalela kahle. Uma ningayidli inyama yani Yendodana aninani aninakuphila phakathi kwenu. ungaphili umufi. Uye esontweni kathi uyini?
unqena nje ukuxolela nokudlulisa amagqubu nokudlulisa inhliziyo ube umufi uhambe umufi ugqoke kahle ufaka amasasi ube umufi wahlulwa ichance ukuthi idle inyama kaJesu bakhona bazalwane siyidla sikhululekile sidlulisa konke bese sidla inyama kababa. Fonda sezovala inyama uma ningayidli inyama yentonyana yomuntu iphuza igazi layo alinaphila phakathi kwenu. ya Odla inyama yami aphuza igazi lami unophilo phakathi. ayi Mina ngiyakumvusa ngomhla uphela. odla inyama kabani Inyama yami aphuza igazi likabani igazi lami mina ngomhlabani uphela ngiyomenze njani vusa. Hallelujah. cela lamadoda akhethiwe zingaphambili Hallelujah. khona amadoda akhethele lo msebenzi asuke lapha ahleli khona ezingaphambili. Haleluya. Amen. Sengiyame Te